Awufuna ukwazi ngani. Phela izolo ngibhaqa ubani? Ulona umamkhulu Zodwa noZaza bakhuluma indaba kabani kamalume Bhuti. Angisho uyazi ukuthi umalume Bhuti wayenze njani, wathatha umfazi lo obuya le Maputo wamfaka lapha endlini kwakhe. So indaba ithi ngikutshele wena ncane. Bathi ilona itsubitsubi kalona kamalume Bhuti incane, bathi shrinkile, bathe ithe ngaphakathi itsubitsubi yakhe. Bathi incane, bathi akadlali lo ntombazana seMaputo, bathi akadlali. Bathi uphethe kanje ngemithi. Bathi itsubitsubi kamalume Bhuti incane, ungahleki incane. Indaba engaka wena usangitsheli. Thiwa incane itsubitsubi yakhe. Thiwa ithe ngaphakathi. Manga yazi ngizomtshela ukuthi ngeke ayijabulele nje leyo ndaba.